sengikhathele mina ukubona lo yamfazi lo kephithizela lapha egcekeni. Sengifuna into engizomenza nje ukuthi ngimise kaguqanyawo. Hayibo, kwenzakalani? Ngazile. Kanti kwenzenjani Nkosi yami? Ekhaya sinakho ukudla. Akululinyawo ukusifundela impuphu lapha kaMakheso. Nina zingane zakamhlongo ngesikhathi ubabone esaphila ubengasazi noma siyini ehambela phezulu wazi wakhetha ukuthatha isithembu ngoba exawa yiyona imali eningi. Manje ngoba senishaya umhlaba seniyakwazi ukuthi nehlene enyuka imizi yonke lena hambe nikhamisa nicela izimpuphu. Ngiyanibona nikhuluphele niyacobezela impela nodadewenu. Ekhaya sibe sihlupheka kuthi. Bazongiphoxa bafu. Hayi ukuthi vele phela bafo. Neqiniso angesileya babo. Ubhuti wakho amanyala yini? Hawu. Awushoke benephi? Besihambile nje saya enyangeni. Ithe lo nyanga. Inkinga la ubaba wenu. Baba wenu uhlulekile ukuhlanganisa omama bini. Ulungisela ziphi zona izingane? Ngoba phela wena uzange uzuzale la ekhaya. Caca sazi ngisomezela kakufuni ngoba nakho bazali. Kanti ngakhona. Manje nje usiswena omdala ubuyile emendweni. Kumshubele kuphi? Sengize ngathatha imithwalo yami. Ngabuyela kithi. Ngehlulekile ukuhlala lapha uma wakhe ngihlukumeza. Namanje lengane lapho esikoleni. Uphuma kuphi wena? Uyothi ngishonela kusasa uyobe selikhahlelile ibhakede.